konke ngiyezwa Ngikube nje niphathe kahle ngale ndlela eniphethe ngayo ekutheni sizoseka umkhaya niyasazi isimo sakhe akithi niyasazi isimo sikangizwe niyasazi isimo sethu sasenkandla akithi phambili kankandla phambili ngomasikandi phambili Umkhaya ngitaxhawule webafowethu lensizwa yakhuluma amagama angaphezu kweminyaka yayo angaphezu kwezinga layo ekhuluma amagama angakhulunywa abantu asebe badala sokuselulela lodwa ekhanda cala lishale likhulu ehlombe anisho ngani ukuthi dokotela nginamona anisho ngani ukuthi dokotela hawu dokotela cha wethu yazi bafata kangasi mina amabhinqa afundile ngazitshela ukuthi awusavelela uDST ekezogijima nemjovo athi usegcotshiwe udokotela hawu kanti uyi-understand lo ukuthi ayihlangane namjovo le udokotela ngenamjovo lo udokotela nesipiliyoni nje nepeni kuphela ingoma yosaziwayo umhlaka ithi ngikhathela ama-ex yini ngishonina ngikhathela ama-ex sizothandana ngenkani ngolwami uthando niyezwa ikhona nongenayo-ex yakhe la akekho ngiyathanda lapho nami-ke ngisafuna ama-ex ongasangifuni inqwabo lami uthando sizothandana ngalo niyezwa sabonga mkhaya kakhulu awutawunge awusabonga ukuthi uwinile final Ngisilo ngiphethe amakhosi omaskandi ngiphethe ngamakhosi ebholeni ngiphethe amakhosi othokoza ongisi ngiphethe wonke
Life TV.